2023 lo nyaka lo bekunyaka wokulanda amandla. Bona ngazi ukuthi bezinginetha bengifana nenqama. Kuhlehla kwami bekungasho ukuthi kuyaphela kodwa bengiyolanda amandla. 2024 ngiyaphumelela. 2024 nginxolela ningaxolisile. 2024 angiphenduli noma ubani. 2024 ngingena la okuthiwa akungenwa khona. 2024 okungihlolile kulonyaka but ngonyaka ozayo kuyaphumelela. Unyaka ozayo unyaka wami wokufohla, unyaka wami wokunqamula wonke amaketangwe ebeningibophele wona. 2024 ngifohla njengamanzi amaningi. 2024 ngingena la bese ningivalele khona. 2024 unyaka wami wokuphumelela. Yeah.